Right, siyabingelela, siyathokoza, sithi amen. Siyazithoba Nkosi yami nangalolu suku nangalesi sikhathi, recognizing the energies, recognizing the patterns, recognizing the self and the higher calling. Siyathokoza-ke Nkosi yami ukuthi sitholile ithuba siphinde sikhulume nabathandiweyo abanenhlanhla ukuthi badlule kule message. Sithi-ke sothi ukukhuluma ngezinto nje ezinye ezibalulekile. Ngiyathanda ukukhuluma ngento ezibalulekile kahle kahle nisuke nizazi, ngeke ngikukhumbuze ukuze uma ngabe ubona sekushoda amandla noma sekushoda izinto noma izinto sezingasenzeki ngale ndlela ekade zenzeka ngayo, noma izinto azishintshi zibe ngcono. Ngiyaye ngithi-ke mina ake sizinuka amakhwapha ngaphambi kokuthi siye ngaphandle, asingene kuyona. Buyini ubungoma? Kuyini ukuba nesithunywa? Zizokwenzani lezi ziphiwo zamoya? Lezi ziphiwo zizoguqula impilo yalowo mntwana okhethileyo. Hhayi impilo yakho kuphela mntwana okhethiweyo, kodwa nempilo yabantu basekhaya abasadlanhlamvana nabangasekho. Lokhu kwenziwelani? Ngezathu ey'hlukene, ezinye ngeke uze uzazi, ngeke wazi yonke into, kodwa wazi ukuthi izathu ezibalulekile. La umuntu wemimoya uxhumene nayo yonke indalo. Into eyayiyenzeka ukuthi izinto zasemhlabeni siyaye siy'thathe kakhulu sizifake kwi-domain yethu. Ngaleso sikhathi ila silahleke khona indlela yokuxhumana noma indlela yokuxhumana ne-higher self kwisomo sikamoya. Sithi-ke ake siyixoxe le nto. Kunezinto ekufanele umuntu azazi uma ngabe uwumuntu olaphayo. Ngikhuluma ngomuntu othi mekhulume nomunye umuntu alapheke. Ngikhuluma nomuntu othi mehlanganise iy'mpande zakhe anikeze omunye umuntu asizakale. Ngikhuluma ngomuntu mebeke izandla komunye umuntu abe nokwelapheka noma emkhulekele amanzi, noma ngabe uluphi uhlobo lokulapha onalo njengomntwana womoya ophiwe lona. Kufanele wazi ukuthi-ke kwesinye isikhathi uyaye uphume endleleni yokuxhumana nomoya ngokuthi ama-forces okuyiwona akhande lento owuwena awusawavakasheli. Lawo ma-forces abaluleke ngayona ndlela ukuthi uwavakashele, futhi lawo ma-forces abe kwi-balance, ngoba kwakhona oyi-neglect-ayo, kwakhona oyenza kakhulu wa-neglect-a enye. Khona la kuhambe kushode khona empilweni yakho. Ubona-ke uthole ukuthi umuntu olaphayo noma umuntu onomimoya akasana-balance. Njengoba ubona kwi-yin and yang, there are two sides of polarity in everything. Kufanele uhleli ukwi-balance, kungabi khona ozogxila khona kakhulu okunye ukuzibe. Sikhuluma ngemvelo, asikokhulumi ngeziphiwo, asikokhulumi ngezinto abantu abaningi abathanda ukukhuluma ngazo. Excuse me. La sikhuluma ngokuthi uma izinto zingasahambi kahle noma uma izinto sezinamaphathini ongahambi kahle, kube into ezijwayelayo noma kube into ejwayelekile kuwena ukuthi izinto mazibheda zivele zibhede kakhulu. Uma ukuthi kuyenzeka ukuthi kukhanye, kube khona leyo nto encane ekhanyayo. Ngaphambi kokuthi uye ngaphandle uyonuka abanye abantu, kufanele uqale wenze umsebenzi lo kuthiwa i-self work, your inner self. Uzibheke wena ukuthi kungabe na ikuphi okwenzayo. Amakhosi siyawakhohlwa. Amakhosi akezanga ngokuthi azosipha le mimoya ngoba naku kufanele sazi ukuthi sisiza abantu sithole imali kuphela. Siyosukelana nemali, siyoyijaha imali, siyokhuluma indaba yemali,
siyovula ama-topic emali, ukhohlwe uwena, uzikhohlwe wena yini isigqila sokusukela izinto zasemhlabeni, ugcine usuzikhohliwe. Uma uzikhohlwa wena ubuwena ukuthi unjani, ugcine usukhohlwa nangempela ukuthi lento kanti kahle kahle yedlozi, lento yezithunywa, lento yesiphiwo, lento yemimoya yakuvakashelani noma kanti yakukhethelani. Cha, awuzange uzukhethwe nje ukuthi ube umelaphi kuphela nokuthi usize abantu, kepha wakhetha nokuthi ukhule nawe njenge-individual yasemhlabeni. Kepha-ke wena unenhlanhla ngoba ama-vibrations akho njengomuntu wamoya asheshe abambe as opposed to umuntu onormali. Kunama-forces awu-5 lamandla, lama-forces lawa endalo ekufanele umuntu wemimoya, whether uyapractice-a, whether upractice-anga, whether you underwent i-procedure, noma ngabe yini oyiyo, kodwa ma uwumuntu onemimoya, lezi zinto lezi fanele uzazi. Ama-forces awu-5 lawa efanele ungahlukani nawo. 1, usemhlabeni la, uphila emhlabeni, udla anhlamvana emhlabeni. Iba grounded, ungathi uba ule emhlabeni kodwa uthole ukuthi ingqondo ile kude, inhliziyo ile kude la ungazi khona. Ungagxili kwizinto ezama-fairy tale, izinto ezama-movie, ufuna ukuyivalela endlini ngoba nakho ufuna ukudlala ama-scenarios ekhanda lakho. You escaping the very same being that you are. You are escaping i-reality ekulindile uma subuya kwilontuzana yakho, kulama-fairy tales owacabangayo. Iba semhlabeni, iba grounded. Mangithi iba grounded, ngiqonda ukuthi ingqondo, umzimba, inhliziyo, umoya, inyama ayibe la ukhona, ungathi ula, kodwa umoya wakho nengqondo, inhliziyo kule kwenye indawo. Ukuba grounded-ke njengomntwana wasemhlabeni kukwenza ukuthi-ke ama-forces akwazi ukuthi akusebenzele ngendlela ngoba azokuthola endaweni efanele. Amanzi ayiyo yonke into, yonke i-matter oyibonayo yamanzi kodwa in different shapes. Amanzi njoba ngikwenze number 1 awukuqala, uyazi ukuthi ngaphambi kokuthi uphume esiswini sikamama kuqale kuphume amanzi. Mase ephumile amanzi kusho ukuthi ngeke usakwazi ukuphila kuleso sisu ngoba vele amanzi awukuphila. Ngamhla ukuphila sungesenakho, ngamhla ubone ukuthi ziyakunetha, izitha ziqhamuka ngapha nangapha, ngamhla umoya ungathokozile, yana emanzini. Amanzi ungahlukani nawo. Umlilo, masikhuluma ngomlilo sikhuluma nge-fire esenhlizweni, the heart chakra, abezizwe basho njalo. Umlilo usebenza kakhulu la enhlizweni. Umlilo esifaya mangabe udiniwe ube nelukuluku, ushise la esifubeni nala emphinjeni, mangabe usaba kunovalo ushise la esifubeni, kunomlilo, umlilo ula, fanele ukwazi lokho. Lo mlilo-ke lo mlilo mangabe uziba uzogcina ukugulisa. Fanele lo mlilo ukhiphe, lo mlilo ukhipha kanjani lo mlilo? Ngokuthini na? Ngokuthi fanele ukwazi ukuventela iy'dalwa zakho noNkulunkulu, izinto ezingaphakathi, ukuthi mangabe ushisa amakhandlela ukhiphe zonke izinto ezingaphakathi ungazivaleli ngaphandle. Bese siza kumoya. Umoya wenzani? Umoya iwona lona othumela imithandazo, ama-manifestation, basically ama-vibration, ngoba into oyi-vibrate-ayo, into oyicabangayo usuke uyi-vibrate. Lawo ma-vibrations ayathumeleleka kulezi zidalwa lezi ezikufumbathile ebese zikwazi ukuthi imiyalezo isuka kuwena ukuthi le ngane ifuna into yokuthi, le ngane fanele sinikeze into yokuthi. Kwesinye isikhathi it's not about ukuthi fanele uthole into yokuthi, but it's about to align nomoya. Uma ngabe u-align-a nemimoya uba umuntu onohlonze, uba namandla,
sikhuluma umkhathi noma imithalane cishe ifane nomoya, right? Sisakubona umoya ukuthi isikhathi siyaye sibe sincane. Umoya futhi uyasebenza nakumthandazo ngoba phela umthandazo it's part of manifestation. Uma ufuna amandla, umthandazo kube namandla, kufanele ukujwayele ukuthi entabeni la khona umoya umuhle khona, ungenalutho oluphazamisekile. Imithalane Nkosi yami ila khona kukhona i-vast creation kaMdali. Imithalane ila uthi khona uma uvala amehlo ulala uvakashiswe khona. Imithalane it exists. It exists. Iwona ama-forces. Ngicela ukuma lapho ngeke ngize nginabe kakhulu, but iwona ama-forces afanele umuntu onemimoya awazi futhi angahlukani nawo. Ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngenze ivideo ke ngigxile kakhulu one by one kulama forces la ngikhulume ngawo namhlanje ngawo. Amen. Khona iforce ebaluleke kakhulu futhi kunazo zonke cishe ngayikhohlwa okuyi-spirit. Enye yama forces kodwa soyixoxa ngelinye ilanga.